Bafowethu, namhlanje siniphathele okutheni makuhluke. Siniphathele iJozi as a whole, okuyidolobha elikhulukazi e-Afrika and nane-population eningi. So ziningi izinto esey'khulunywe ngayo iJozi, abanye bethi lingcolile, abanye bethi alikho safe, lokhu nalokhuya. Sithe la sikuthathela i-footage ye-drone, ubuke nje ubukhazikhazi nobuhle bayi-Johannesburg. Uzobona izakhiwo ezahlukahlukene. La i-drone ihamba owaziyo ngakuResiki, which is e-Park Station, zonke ngalapho, but izikhombisi nangalo kwi-U Valley, uzobona nangalo nakhona kwi-CBD. iJozi i-city enkulukazi la eSouth Africa, futhi enamathuba amaningi omsebenzi. Ungadlala abantu bethi amathuba omsebenzi awasekho eGoli, no. It's because iJozi it's congested. Baningi kakhulu abantu, especially abavela amaphepha abazothatha imisebenzi. But asikho la. Namhlanje ividiyo esizoyenza ngizokukhombisa amabhilidi. Wabona namanye la avela kwividiyo. Amabhilidi aselahliwe, amanye hayi ukuthi ahijackiwe, asevele nje ayewa kanjalo. Asazi umasipala wayengezathu ziphi ukuthi ngale kanjani idolobheni nje elisedolobheni phakathi elehlisa isithunzi sedolobha, because phela ilokhu imali libi kanje ibhilidi, like ama-investors la kade kukhona i-BRICS meeting la, bazothini nje uma bebona ibhilidi elinje. Umasipala it's either ibhilidi mhlawumbe lo muntu nithi awunasey lapho, kodwa masiliyewe kanje it's either lo muntu uyarenovate ibhilidi or wenzani umasipala uyalibhidliswa or uthathe yena libe ngaphansi kwakho ulungise. And then another thing, sizokukhombisa enye yamabhilidi elapha ekhoneni kaNugget noCommissioner, uma uyazi ngalapha kwa-Astron Garage kuno-Astron lapha. And then ngase-Astron uma wazi ngaphesheya kunebhilidi elipink, which is abazumculo kaMaskandi, ilapho khona onestudio, i-Downtown Studio. So sizohamba ukukhombisa ibhilidi enemjondolo phakathi. So siyacela u-enjoy ividiyo, like, usubscribe, ucommente, usho ukuthi ufuna sikwenzeleni. So iyona ibhilidi esiyiphethe-ke namhlanje. Uzobona ibhilidi iyakhiwe ngaphandle ngey'tina, but uma ungena phakathi ufica imjondolo. Phakathi sithola ukuthi unosisi abadayisayo lapha, but ayikho imibhede, umatrasi undlalwa phansi khona kulowo mjondolo, amagundwane ayindizela njengoba ubona nje. So ake sijike ngaphakathi sibone ukuthi ngabe ngampela kwenzakalani la. Owazi iGoli uzokutshela baningi amabhilidi la asevelayo ke lelo ngumasipala, but esa-check ubone nje neGoli lonke, because sithe sihamba ukushutha no-cameraman wami, sihamba iGoli lonke nje siyimisele ukushuthela iGoli. Njengamanje namhlanje le video le sizokwenza i-video which is maybe 30 minutes or what. Sizodlula senibonise neni building abayihijackile enemjondolo phakathi eflatini, sikhombisa omahosha phakathi, but kwezinye izinto esikwazi ukushutha clear lapho ke, bear in mind, because siyatshontsha abafuni uqashile. But this is Commissioner Street, abakhombisa Ramos lo Commissioner ke lo abazi iGoli. Sikhona njengamanje soshaya nayo i-content yama-hijacked building. Ya sambeni-ke sobona ukuthi-ke zithini ngaphakathi. Azibulale lezi zinto.
wethu lapho. Hayi ngeke ungene mfowami. Okay. Sure mfethu. Daar is het waar, weet. Ja. Ubalo. Uthiphi. Uthiphi lo. Ah, uthiphi. Hayi ndo, hey. Hè? Hè? Ah, uvelile nozobheka. Wozobheka ukuthi uvelile. Woza. Oh. Oh. Phashiswa intombazana. Usabaleka manje. Iflat ilungiswa umuntu oliphethe. Ngoba vele kungasaphethe umuntu oliphethwe labantu abacollect imali nje kuphela. Sekunzima ukuthi kulungiswe. Abantu abazenza abantu abazamalungelo okushutha. Ihlanga. Njengamanje sifuna ukubona leli flat phakathi. Ngegada ama-flat iyancaba singena. Angithi barenta kuyo. So kudabela lokhu sizama nje kancane kancane. Nizowabona onke phakathi. Njengamanje sila ku-Jeep. Yabona nje impahla ziyalenga amawindi afile. Iningi mess. But sizotshaya ngaphakathi sibone ukuthi ithini. Uyasebenza. Bo, amanye ama-flat lawa. Amambe. Engalungisi, ungazi ukuthi yebo. Lawa asahlali umuntu ke phansi, akunamuntu phakathi. Ngihamba nje ukukhulume nomasipala ekudayisele lona. Faka abantu. Yeah. Sekhona la. But it's corner Troy and President Street. Sekhona la. Ini building, ini building. Buke njalo. Amanye ama-building bese abhalini. Angasawanaka umasipala. Sometimes uthola ukuthi umasipala ukhokha i-rent, abantu bakhokha i-rent nje kuphela. No maintenance, no fokholi, akho lutho nje. Uzibona konke la uzofika uma uqhubeka straight uzongena eMTN la.
ne-Park Stosh. Se-Park Station manje njengoba ubona mawazi i-Park Station. Park Station. Uyibone ole Songoyi isifanile. Ya icishe ifane nayo. Kwangiqhamukela ukugela khona iy'moto kuzayithatha kamnandi. Johannesburg Park Station. Inhloko yaseGoli iyabheda. I-right kunukela kamnandi ungayithengi. Nenyama eqinile. Angazi mina noma ipheka abajaha ukuthi idliwe nenhloko le ihlezi ihlala. Jozi. Okay guys, right now we're going to see it's called the borders or what, but you'll see it's Mjondolo in Zulu. Yeah, sambeni siyibone le Mjondolo le noma hosha phakathi. Utheni lo amjita lo ya? Lo ngeke nje uhambe. Water. Sure. Ngizoqhamuka ngale. Ini le? Motokhalelani. Foni yakho? Angithi phela ngiyibuyelise kweyami. Where? Hayi. Ngithuthi. Hayi nankinga kasho lutho. Ya mama. Sure. Yazi lo bese ngamrobha kwi-interview. Ngakho ngisho la. Bese ngamrobha kwi-interview. So ehlapha. Lo gesi lo. Ashisa lamanzi aphuma eshisa.
Oh yena owamixayo. Oh. Oyinjabulo. Awumbone kufona ngishuthe amagundwane amangaka. Asukutse emakhoneni. Ulinde wena nje. Okuyaphumela la. Bafethu, siyathemba ukuthi uyi-enjoyile ividiyo. Lana-ke njengoba ubona besingene lapho akudayisa khona osisi. Njengoba ubona bothise inhlalo vuthiwe-ke lana bebayothisa bekumakhasi. So yizona izindlu besikukhombisa ngazo lezi. Siyathemba ukuthi uyabona ama-building abole kanjani ngaphakathi. Bayahlala, kunogesi, kunamanzi la ngaphakathi. Okuchaza ukuthi izinto abayikhokheli bahlala mahhala yabo. And then sikhombisa ikhona nekhona mawubuka ijozi lihambe lonke izolo. Just ukuthi sikushuthele le video. Siyathemba ukuthi uyi-enjoyile. Like, usubscribe, ucomment on the comment section. Mawufuna more videos khona comment section usitshene ukuthi ufunani. Nakho bese yabo futhi la bese sikwabanye futhi owazi igoli uyazazi zonke lezi ingotsha ke lapha abahlala khona ke abadayisayo ke la. Angibuza okuningi ukuthi mina ngizazi kanjani. Mina ayikho indawo engayingena eGoli, ayikho indawo engayazi eGoli. Ngisengakuvezela nje ivideo nakhona ngishutha kanje ko Cheeky Tiger, ko Diplomat, kodwa sikho lapho. Asibonge bafethu isikhathi sakho. Until next time nje sithi nje sophinde sikulethela amanye. Siyabonga kakhulu, sibonga ukuthi usilandele ukuze kufike lesikhathi which is we ithanda content yethu. Danko.